Nginamukele ekhaya lamaphupho. Uma kumusha kule channel ngicela usubscribe. Uma ubuka ku-TikTok sifollowe ucele inamba ku-inbox. Khona ubuzile ukuthi ukuphupha inkomo emnyama ngabe lokho kusho ukuthini? Ngizoqale ngikhulume nje ngenkomo bese ngiyakuchazela ukuthi emnyama isho ukuthini. Ngaphambi kokuba uqhubeke, ngicela ube nesiqiniseko sokuthi ushayile usubscribe. Amaphupho ngenkomo. Uma uphupha ukuthi ubona izinkomo noma amankonyane, incazelo iya ngokuthi uyazilawula noma cha. Uma uzibona zisemadlelweni noma uzelusa, kusho ukuthi impumelelo nenhlanhla ekusaseni lakho. Uma zikuhuba, kusho ukuthi izitha zakho zikukhunkula ngomoya omubi. Uma uphupha inkomo noma izinkomo zingena ediphini, lokho kusuke kubika ukuthi kudingeka inhlambuluko kwabadala abangasekho emhlabeni. Kusho ukuthi kunenhlambuluko okuzomele uyenze. Uma umusha kule channel ngicela ushaye usubscribe. Ngiyacabanga ukuthi lo buze ngey'nkomo ey'ngena ediphini usephendulekile. Nawe ungabuza kwi-comment, ngizobe senguthatha umbuzo wakho ngiyowenza ividiyo ngiyifake lapha ku-YouTube. So, uma kuwukuthi kade ubuza kwi-comment phuthuma ku-YouTube useshe usichaza amaphupho, uzofica inqwaba yamavidiyo ngichaza amaphupho ngiphendule imibuzo le niyibuza ama-comment. Uma ubuka ku-TikTok ngifollowa ungi-inbox ucele inamba ka-WhatsApp. Nisale kahle ungakhohlwa ukusubscribe.